Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewo songa libala. Sanibonani babukeli, kusaseyilo i-champion leli. Siyaphinda siyahlangana futhi kuyo iMafikeng awo amanyala. Kuba yilelo dlanzana-ke eliba nesibindi sokuzovela ngaphambili. Nawalo amanyala kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela nawakho amanyala ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaze abe nawo amanyala. Bayabhala-ke abantu. Bayabhala abantu basenekele iy'ndaba zabo njengoba zinjalo. Sibese-ke nathi sesiyanenekela zona zinjalo. Nanamhlanje-ke Nkosi yami senekelwe. Ngingachithanga sikhathi. Ngiyalanda fresh. Nizwele lona mathupha. Sanibonani eMafikeng. Ngiza nodaba lana lamanyala. Hayi ngihlushwa intombi yami. Iyangihlukumeza. Iyangihlukumeza. Ayingiphethe kahle. Le ntombi ngayithola nginentombi. Ngenxa yokuthi sase sinezinkinga eziningi sinentombi yami. Ngase ngivele ngifuna enye intombi. Kanti ngizabona le ntombi yayigqoke sincane isikhindi ngikutshela mina ngo-0 cm hayibo u-0,5 cm phela u-0 cm kusho kodwa kusho kona phela ukuthi yobe ingagqokile sidalo u-0,5 cm lesa sikhinda wayesigqokile. Awu mangithi inkosi yami amathanga amhlophe ngaphandle izitho zayo. Hayi impahla enkulu wayiklinye yonke ivele kanje ngaphandle. Kanti mangithi ngemuva amadombolo aphumile athe hhayi ama-curves wakhe hhayi. Ifigi incane ngaka flat tummy. Amabele ayisilinganiselo nje esikahle awekho mancane awekho makhulu. Amehlo akhe ayi ayi ayi. Ngathi mangithi yebo nkosazana. Kanti mangithi hello nkosazana ngithi yebo sekuvuma mina. Wathi yebo bhuti wavele wasmayila kwathi faca izifaca. Ah ngavele ngahlanya kakhulu. Ngithe mangihlanya kakhulu ngithi hayi nkosazana hayi. Hayi mntana womuntu hayi angizochitha sikhathi. Ngiyakuthanda. Wathi hayibo bhuti uqala nokungibona uyangithanda ngathi hayi ngiyakuthanda. Anginawo nje amanye amazwi ngane ngaxaka nokuthi ngizothini ngikutshela lento engiyizwa la ngaphakathi kimi ngiyaqala ukukubona ngiyavuma kodwa hayi ngiyakuthanda. Wathi hayi bhuti hayi ngeke awukwazi ukuthi ungangithi nkosazana ngicela unginikeze inamba. Sizokhuluma nje kahle sengisendlini because kuyimanje ngiyavevezela amadolo anginaso isibindi sokukhuluma nawe. Cela unginikeze inamba. Hayi ayibhala umntwana inamba nangempela ngihambe. Ngangithukile ngampela kwavele koma umlomo koma amathe ilimi loma nkwe. Nkwe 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 loma ilimi. Hayi hamba ngempela. Khuluma nawo umntana wabantu ayi. Tshela ukuthi ngichazeke kakhulu. Ngingakufihli ke nalokhu kwesikhindi ukuthi hayi isikhindi sakho hayi sikukhiphile sakuveza ngaphandle. Ungibusisile mntana womuntu ngikuthandile. Ajabule kasho ukuthi eish yena uphinda nqene kona ukugqoka izinto ezincane kodwa ngithi hayi mama ziyakufanela izinto ezincane. Ziyakufanela. Ungaziyeki. Nami ngiyokuthengela zona ngoba ngikuthanda kahle kakhulu ula ezintweni ezincane. Awu wajabula umntana womuntu wathi yazi abantu bahlezi bengigxeka bethi mina he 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 ngathi ngumahosha athi izinto hayi baganga banomona. Mina ngikufuna nje ngathi ungazigqoka nje 24/7 izikhinjana lezi. Hayi waba siyaqoma naye sinomntwana sathandana. Yazi thina samadoda la siyilima khona. Singachazwa isiketi sakho esincane. Sichaza ukuthi uveze icleavage ngaphandle. Kodwa mase uyintombi yami angisafuni ukuthi uziveze ngaphandle lezi zinto ngoba phela manje ngiyazi ukuthi lento engayibona nabanye abafana bazoyibona. Engaqala ke manje ngamtshela ukuthi angiyithandi into yakhe yokuthi agqoke izikhindi ezincane neziketi ezincane. Akahlukani nesiketi esincane, akahlukani nesikhindi esincane lo muntu. I-cleavage ihlezi ikhamisile ivele ngaphandle. Inhle-ke we mayi we mayi mayi babo. Inhle leya cleavage. Konke nje kuhlezi kuvele obala. Izitamaki out izisu zivele ngaphandle ufake necici la esibhonweni. Ngithi mama ngeke manje sengifuna ukuthi ufihle lesibhono sakho esihle. Ufihle nalamathanga amahle. Ungayivezi impahla yami ngaphandle ibonwa abantu bazoyintshontsha wathi ayibo. Lento yahlula izinja. Inja yathi yayintshontsha ihamba nayo azange iphumelele umuntu angayintshontsha kanjani ke lento. Ngithi hayi mama phela ngisho lokho kodwa ke hayi khawufihle phela izimayo zami. Athi uyabona ke wangitshela ukuthi wena ungithanda ngisezikhindini ezincane. Manje mase ungitshela ukuthi awusafuni ngigqoke izikhindi, hayi uyangiconfuse ke mina manje. Ngithi mama ngiyacela. Athi hhayi ngeke-ke ngcono ngiyeke-ke phela vele wangithola ngingenamuntu. Ngingafane ngihlale ngingenamuntu ukuthi kunokuthi ngingagqoki into engiyithandayo. Manje inkinga la ikhona masihamba, masihamba mina naye. Madoda. Phelelwe nento ukuthambisa. Masihamba mina naye. Vane kuguquka abantu basibheke. Guquka amadoda ajika naye. Ngingeke ngize ngiwakhuze ngoba phela uma ugqoke into encane vele ugqokele kona ukubukwa ngithi. Manje mina angiyenzi ngifile comfortable lento yakhe yokuthi manje masihamba sibukwa abantu bajika nathi bayambuka nani nani. Obvious ama-out ayamgijimisa ngoba phela abona lento engayibona mina nami ngamgijinyiswa yiyo. Muhle umntana abantu. Uyiphethe impahla enkulu, isimuhluza into enkulu engaka. Manje angazi ukuthi ngimyekisa kanjani lo mkhuba wakhe wokugqoka izinto ezincane. Ngoba phela ngayi angiyithandi. Lento yakhe izinto ezincane angiyithandi, angiyifuni futhi. Yamanyala nje amanyala kahle kahle ngoba phela ilihlo lendoda lihaliswa ukubona. Ngokubona nje indoda seyihalile seyicabanga ukonakala. Kanti umfazi uma ezivukuzelela ezigqokela amaloko akhe amakhulu namajezi akhe amakhulu or izikibha zakhe ezinkulu, akekho umuntu onendaba naye. Hhayi, kaningicebise madoda lo muntu ukuthi ngimenze njani. Ngiyabonga. Uyacela-ke ubhuti ukuthi nimcebise ukuthi lo muntu wakhe umenza njani. Uyamlahla, qhubeka naye, umthengela amavukuvuku, umcebiseni ukuthi enze njani. Mina akanginawo amaningi. Siyabonga.